Hayi, thiwa uGodola ubedla enye intelezi lapha eMandeni. Thiwa ibingavotele inkathi ibingavotele ku-ANC, angiphathiye kwi-EFF. Bathi ubuthi uma uthi uyavota nje uvele ucabanga uGodola ethi sesingapha wey'ngane zakwethu umkhonto uyaqhuba. Hawu inkatha lapha abahleli bemcimbi kuthiwa ibiyenza lezi edume ngazi thenga iy'ngubo ithi mbathisa omama omama bafudumala izandla bavele bayoshaya u-X laphana kwi-MKP. Kuthiwa kuhlule ngisho sebethenga amashelembisi laphana nokudla kuthiwa hhayi anodla comrade mabenika iy'kibha nigqoke manisuka lapho makuna izulu nithathe niyogcika ngazo amawindi emakhaya um nikhohlwe phansi nibeke iy'ndlovu ey'ntathu lapha ewindini akekho ngeke ungene umoya akekho umuntu oyongena ngale ngisho isigebengu imbala makuvimba indlu laba bakagoga sebeyizintandane njengamanje abangasenayo ngisho i-recruitment strategy i-planning nje yokucampaign abasenayo. Awukwazi ukucampaigna ngo last minute ufike usuzothenga abantu. Abantu abasezizona iduphuka ngaleyo ndlela leyo. Ngeke ufike ukhohlwa abantu for 4 years, for years, for months bese wena uzobafuna nje ngo 2 weeks, 3 weeks funa babe nawe. Abantu bazoyamukela yonke lento ozobanika yona behambe beyokwenza enye into kwi ballot paper. Le confusion lena eninayo aye ngathi izonihlaba kakhulu 2026. Hey ake nivukeni emaqandeni nani ayinikhule ngoba seniyizintandane nje njengamanje nina nayibulalela abazali. Abazali benu ngama voters. Hawu kodwa ngey'ndlovu ey'ntathu uthi omunye laphana kagogo uthi vele KwaZulu Natal izinda besizinda sani senkatha. Hayi bo ngathi nenkathi anibone ukuthi kwenzakalani nikhala ngani kahle kahle. Ayi kuthiwa ibilokhu ishilo nje iMKP Ndlovu mayisapla lapha kuthiwa hayi yamukelana. Babuye sebeogodoleke babuye sebexhake naso isihluthu laphana eNazaretha lapha nanti nomntwana la sewubuya nomshini wokuvotisa sazi kuthiwa ubuye ochajwe engabuye ochajwa ngempela noma bekwenziwa asazi kudela kade bekhona bebona ukuthi kwenzakalani kuthiwa bekunobani bekunokhathaza naye lapha benene futhi nomuntu umuntu nomuntu naye ube nentshebe yakhe nesihluthu sakhe iqembu neqembu abanye banokhathaza wabo ngapha abanye futhi banolokhuzana wabo ngapha nabanye kuthiwa hey ayikho into ekade ingekho ngabe iyozala nkomoni kuma local government elections ngonyaka ozayo mabenganqumananga nje abantu kuma voting station ngoba hayi imoya iphezulu abanye inhliziyo incane abanye excitement kodwa ke abake bayitest abantu ipower ingabi kungabi inkani yomlomo kuphela kube khona inkani yokwenza siyibone ukuthi ikanjani kungafani naseParliament njengoba engathi sebafa nje sebashona eParliament ngisho laba beqembu lelo holo uMogoeng laba baka Rule 7. Hey, lalelani abantu abasakhohliseki wentuli ubanikeza amablankethi uthi abembathe siyabonga kakhulu ukuthi usinikezele abantu bomkhonto amablankethi intuli sibonge kakhulu nginitshelile ngathi sonibhonya bekukhishwe yonke into enkatheni kukhishwe ngisho ohlabisa ababulala inkatha bengiqala ke nokubona ugogo ekuthiwa MEC angazi kuthiwa MEC 1 noma i-human settlement ugogo bathe ndlulapha enkatheni bebelethe ngisho esinedolo ama-resources angaka eniwasebenzisile kodwa um ngane ngane kashenge siphinde sinibhaxabule nginitshelile ngathi ngizonibhaxabula kunokumfanyana lapha ade kulokuthi ugodole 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 kudrive imoto enkatha ngithi hey lokhu akumazi ugodole kumuzwa ngendaba nje nkosi yami kufuna ukutrenda benikhiphe yonke into amagidangoma kaHelen Zille inkatha Freedom Party hey lamakhotha anqoko ngisazonixebula abafana nganitshela ngathi utsotsi uyophumula ngifile ngiyanitshela uyophumula ngifile mina eh ngophumula ecebo lethu khohlwani bafana ayisinigxobile sinigxobile nesitambu nginibone senibune ngathi imfino engatheleliwe angikhulumi ngalokhu kwe-ANC inkosi yami ayi imnquphane yokugcina ke le imnquphane imnquphane phela into enquphazilayo bekulethwe yonke into laphana ayisinenebulile bafana uyezwa yabuya nenye ivideo ngisazonenebula hey inkatha ngisazonigxoba bafana kuncane lokho enisakubona kuphelile ngenkatha ngiyaphinda ngiyanitshela kuphelile ngenkatha ama resources angaka ade nibhizi sinibhonyile bafana nisazothi tswi tswi tswi. Sengivuthiwe, bese ngithi uvuthwe manini inkobe kagogo zingakavuthwa. Hey, lalelani bafana, nibancane nezwa, nibancane nonke ade nilaphana niyinkatha. Khohlwani bafana, achitheni lawo manzi, ngisazoyibhonya inkatha. Nginitshelile ngathi ngizoyiphosa emgodini.